Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo to TV. It's the Nedbank Cup. CS Galaxy 1, Milford 1. CS Galaxy wins by penalties. I'm joined by Umfundisi. First of all, raise up my hand. Mboro. I shall speak the truth. So help me God, I shall speak the truth, nothing but the truth. Khulumiqiniso Mfundisi. Wethu, Thank you, Pastor Mporo. unamazwi aseBhayibhelini yeso. Athi ngikulwile ukulokuhle, ngiqedile ibanga. Ama-stallions. Ihashi akuyona imbongo yama-stallions. Ihashi olisebenzisa mangabe uya kuphi empini. So sikulwile kulokuhle, saliqedile. Amen. Babamfundisi lalela Ngiyena lapho sikhona. izwi lithi mawungathatha i-personal loan ye-9,000 randi ku-Nedbank Cup uzindonga makangakora leyo mali yakho. Hayi, ngiyangithatha imali khona. Yebo Mfundisi Awuthandazele ke babamfundisi. Akayibale ngomthandazo. Vale ngomthandazo babamfundisi. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the time you gave us. Baba, egameni siyabonga baba, uhambe nathi suka le kwaZulu Natal, sasifika la. Siyacela ke manje ukuthi njengoba sesihamba nje uphinde futhi uhlenge endleleni engaseyingozini zokufa. Amen.